wazi ukuthi wena ubani enuzeleni la emhlabeni. That's why yonke lento idesignele for wena uthi ayiconsume wena lento le. So that wena ngokuliba usebenzisa lama chemicals nama synthetics awuzuku i-potential yakho njengomuntu awuzukuyi-reach. Kunalokho izolibe yehla nje inciphe i-potential yakho kunokuthi inyuke. So that's why they designed all these things, and therefore because sinabo abantu abaphiwe uNkulunkulu kule mkhakha le yezokukhiqiza aseseke nibona. Yabona? Especially laba be-agriculture ngoba abaningi bethu sebaphuka imikhono nangu umuntu wakini okwenzele impilo ibe lula ngoba wena usakhona ukuthi uyivulele ingadi lapha ekhaya kini sekwanqamuka izandla. Lungileke supporta lo osakwenza-ke. Thenga kuye. Yabo, thatha inamba yakhe, order kuye, cela ulwazi kuye, ngicela akufundise, yabo. That's all that we need to support our own locals. Because if not, Nkosi yami, futhi sazolibe siqhubeka-ke sithola lezi zinto esizitholayo, sazolokhu siqhubeka sigula nje. Sazolokhu siqhubeka nje sifa nje. Yabona? Umzimba womuntu was entitled ukuthi ulaste isikhathi eside kabe siyamedlula u100. In fact siyamedlula u300 isikhathi wona oqalela ukuthi usiphile la. Nakhona mase kuyisikhathi sokuthi udlulele phambili ngeke ngisho ukufa. Mase kuyisikhathi sokuthi udlulele phambili wawuhamba nawe yonke into yakho ungashiyi lutho la. Hambe nomzimba wakho wonke unjalo ngeascension. Ungakhulumi ukuthi wena ushiya umzimba wakho la. Fine ke sekuyenzeka. But kwangamele kube kanjalo. Uhambe na umzimba uthi mawufika kulo dimension ushintshe ishape lo mzimba wakho lo. Njengoba mina ngibukeka kanje. Mase kuukuthi seyisikhathi sokuthi nginyukele kwa dimension 5. Ngizofika kwa dimension 5 the same umzimba ushintshe structure, ushintshe indlela obukeka ngayo. Kodwa kuseyiwona. Hayi ukuthi ngifike lapha na kwa dimension 5 ngathola umzimba omusha. Ngokunjalo noma sengiya kwenye futhi dimension mhlawumbe sengiya kwa dimension 9 nakhona ngihamba nawo umzimba no consciousness kwakuyinto eyodwa hlangene. Ayithi into kumele ihlukane. Yabona? Kwakuguga umzimba uyazelapha unama properties okuzelapha wona. Njoba wena uhlezi uyoxhumela isihlahla uthi hayi lesi sihlahla siyasiza lesi selapha ukuthi nokuthi futhi nawe asikubulaleke sikukhe nawe sithathe izicubu zakho ke sigaye ngazo umuthi ngoba nawe unama healing properties njengalesi sihlahla osibulalayo. Uze uyobulala isihlahla ufuna ama healing properties aso nje ngoba usuwakhohliwa wakho.